Gogo sicela ukubuza lapha ugogo uTshitshi. Likhona yini isoka mangabe ngoba uthi uzofuna ukufakela amazinyo anzima kakhulu. Likhona yini isoka ofuna ukuthi mawuhleka lichazeke olithandayo? Likhona isoka engicabanga mase ngifakela amazinyo uXolani Mbete engimbonayo mase ngibuyisela amazinyo amangihleka nje angiboni. Uyena-ke impela umuntu angathi ngimtargetile-ke lo ukuthi achazeke maye ngibona kube kuhle ngoba manje maye ngibona anginganawo amazinyo kodwa mase ngiwabuyiselile uzobuya kimi phela yena muntu engizomthatha-ke lo muntu ngikome yena-ke. Noma mangimbheka akanayo intombi lo ngikhipha amazinyo unayo intombi kodwa lo akanayo. Eyokuqala nje kuzoba yimi. Ngiyamdinga impela nje singathi singabona naye sixhumane sixoxe kahle siqede silungise indaba yethu. Kodwa nani-ke eMasouth Africa mase kulunga nje ngiyonitshela noma sekuthiwa ugogo yashada ugogo uTshitshi ngiyonitshela nje awuningiphi izipho hawu kuyoba kuhle kakhulu nangaleyo mini. Emshadweni wakho noXolani? Emshadweni wami noXolani. Hawu kuzwakala kahle kakhulu gogo. Futhi nje hayi ngibona ngathi into ezokwenzeka ngoba bathi uyabonakala khona la eBergville uXolani eshona lena le ngenza ukuthi usuke ebheka wena. Niyazana? Yes, siyazana ngenze ukuthi ufuna mina manje nami bengicashile ngafuni phela ngibona ukuthi njoba ngisenje angifuni. Ufuna ngibone nami sengi-right. Yena lo bengicinga nje nami ngicasha ngizwe ngaba ngithiwa bekhona. Ngicasha ngifuna ukuthi angibone. Hayi kuyazwakala gogo. Hayi isitori sakho sihle kakhulu. I-podcast yakho siyibonile ayabantu bayithakasela bayibuka futhi. Siyakubongela gogo uTshitshi. Ayikubonga mina Nkosi yami nami ngiyabongela nje impela mdala. uNkulunkulu akasibeke nje nami ngize ngifike ekutheni ngibe ugogo ngidondolozele. Hayi njengoba manje ngiseyithithi nje zonke impela elimhlophe nje impela iqabane elimhlophe kwa ngoba ngingathintwa umuntu nalo engiyinkomayo angizange nje azangithinte sengizodila noXolani. Hayi kuyazwakala gogo. Siyabonga. Ngiyabonga.